Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsuku ngaje ngiyaphuza umatshiji qoma. Bathi umfana impande semncane oda ngabadede abethi mdala nti cha. Inganihlaza cwe. Ufunza abaphathi bezonqamana lo dwele ibushelelisi. Bathi uNtombi zimdonsa ngentshebe. Zithi muhle webhutsu. Umuhle wematshiji qomane. Nginibingelele bafowethu, ngiyazi ukuthi unyaka omusha lo. Ngicela nje ukuthatha leli thuba ngengixolise eqala ngoba bengithe soba live ngo7:30 u8 manje. Imvula ivele yayishaya nje siphazamisa kakhulu. Ngithanda nje uxolisa lapho. Ngiyazi isikhathi esihambile sekushaya nano8. So kunensizwa nje ezingibhalelile la. Kodwa ngaphambi kokuba ngene kuzona ngiyazi ukuthi khona insizwa ezisanda kusijoyina kuleli ikhaya. Ngiyazamukela and ngiyazi ukuthi abantu banezifiso eziningi ukuthi abafisa ukuthi zifezeke kulonyaka. So mfowethu konke okufisayo ngithanda nje ukukufisela inhlanhla mfowethu. Wonke amaphupho akho ofisa afezeke kulonyaka engathi angaphumelela and make sure now ukuthi uyasebenza ekuthenini lo maphupho afezeke. Njengoba ngihlezi ngisho ngithi into mawuzohlala ngisho ngathi ufuna ukuthenga ibhanoyi but mawuzohlala ungasebenzi akho bhanoyi ozolithola yabo. So sebenzela ekuthenini amaphupho akho ayafezeka, ungahlali ungabe ukuthi uyafisa nje kuphela kodwa awenzi. So enza wena wazi ukuthi into oyifisayo and for sure nama steps mhlawumbe ongasuwathathe, mhlawumbe uneclue noma ungazi kahle hle mhlawumbe uneclue ukuthi kufanele wenze njani. So kuko konke ke lokho okufisayo ngizo add nami engathi ungathola nje mfowethu intombi nje mfowethu ezibulawela indlala, ezibulawela indlala njengawe, intombazane ezokuthanda mfowethu, nawe uyithande, niphuzisane. Engathi ungathola umuntu onqaniwe, umuntu onqaniwe mfowethu, onqaniwe njengawe, niphuzisane entalabhane kube mnandi. Umuntu ozothanda wena nawe uthande yena yabo. Kube mnandi kube njeyaya. Njengoba ngihlezi ngisho phela yabo kulonyaka njengoba ngisho nje kulonyaka ngiyagcizelela kakhulu ukuthi uma ungakamhlabi lo muntu akakabe intombi yakho. So ngenza isibonelo ngithi incwadi mfowethu ungaqhamuka incwadi eqhamuka ku president mhlawumbe uCyril noma ubani but lo ncwadi uma ingenayo isignature leyo ncwadi useless, pointless ayizolona. So yini ebalekile isignature yakhe. So uma ingeke isignature leyo ncwadi ungasho mhlawumbe kungafanele ukuthi iqhamuka kumina noma iqhamuka kuwena yabo. So ngeke uthi hayi handwriting yakhe lena cha noma amagama akhe lawa asebenzisayo cha, fanele ibe nani, fanele ibe nesignature. Kanjalo nentombazane mangabe ivumile mhlambe ukuthi isiyakuthanda nayo akwanele lokho up until uzofaka isignature. Ngifaka kanjani isignature ukuthi umhlabi. So mangabe ungakamhlabi ungasho ukuthi intombi yakho leyo, ungambiza nje mhlawumbe ukuthi le yangane o ungathi lo yasisi noma le yantombazane but ukuthi intombi yakho signature kabi khona. Thola signature kuqala before umbize ukuthi intombi yakho. Hlela usuku naye umuntu, hlela usuku naye, ngithi umdala uspend isikhathi esiningi efonini. Hlela usuku naye nibe ndawonye bese wenze njani, uvula amathuba ukuthi umhlabe. So kukanjalo ngemfowethu. So nakhona ngikhathela abantu futhi abathandana nama-video yabo, uthola ukuthi umdala wensizwe na 25 but uthandana nama-virgin yabo. Uzolenzani i-virgin? Uma uthandana ne-virgin umuze kufanele ubuzona uzodlani because uthandana ne-virgin. So ungalinda 2 years zonke asithi wensizwe na 25 uthola i-virgin. Lo muntu uyakulindisa 2 years wonke. 2 years futhi uzudle mawusuku 27 28 years yabo. So angiphasisi leyo nto kulonyaka indaba ye-video one side. Ama-video kufanele athandane nabafana laba abasase high school, abafana basakhula ngoba ithuba labo leli lokuthi bekhule bengazibandakanye kulezi zinto zabantu abadala. Mangabe usayengane ngihlezi ngisho umusa ukutatazela. Yabo nje musa high school ungatatazeli, relax. Ungajahi nqaba amantombazane ufuna ukulala nawe yeke limasela yakho ikhule ngokwanele ngoba usazoyisebenzisa strong, usazoyisebenzisa ngendlela eyisimanga. So vumela umzimba wakho ukhule ngendlela efanele, ube sesimeni sokuthi nawe ngelinye ilanga okanye ukwazi ukuthi uzibandakanye kulento yabo. So ungatatazeli, phela ungayithola intombi but ungabi into eserious ukuthi sengazi kulalwane kuze kumithe umuntu yabo. So uyacabanga high school uzomithi isileke manje still nawe uyafunda but usunengane
usucela imali kini, imali ukuthi bekondlela ingane yakho, yabo, yonke leyo nto leyo sekunzima, yabo. So uma ngabe kwenzeka kuwena mhlawumbe ubuka le video ungayithathi kabi lento, but kubalekile ukuthi siqwashisane uma ngabe siyinsizwa, yabo. So ungakwenzi lokho. So uma ngabe umdala once waqeda ke high school, ilapho ke impela nizofanele khona ipayipi lakho lenjabulo lenze njani, lithola injabulo lisebenze, because usumdala usukhulile, yabo. Nje uma usenyuvesi use-college noma kuphi, as long as ungekho e-high school, ngabe usuqedile nje, ilapho ke la kufanele kwenze njani, ulisebenzise. Nakhona phela uba aware mfowethu izinto ezifana nama-condom. Nakhona ngeke ungitshela ukuthi mhlawumbe ungathi nomuntu wakho mhlawumbe senithandane more than 4 months but i-status sakhe awusazi. So enye into ebalulekile ukuthi wazi i-status sakho umuntu, yabo. So umazi ukuthi uyisima kanjani, because amaphutha ayenzeka, ungayifaka i-condom, uyifake kahle, but uthi usuqeda usuthi uyadonsa, yabo, ayisekho kwakuba khona, yabo. Sekusele nje into encane uphisa selele. So izime kanjalo, nakhona akusafanele uphenikeke manje, Nkosi yami, lo muntu ngazuyisima kanjani. No, into bekuvele kufanele ngabe uyazile eqaleni ukuthi uyisima kanjani, i-status sakhe ume kanjani. So into ongaziwarisha ngayo lapho ukuthi uthole ini, ama-morning after, ngoba phela kwenzekile lento iyaqhuma kanjalo, because kuyenzeka uma ngabe ngakazi kwenzekela usazobona kuyenzeka. So i-status sakhe umuntu kufanele usazi, akwazi usandana nomuntu more than 4 months but awumazi ukuthi i-status sakhe sithini, yabo. So kubalekile uma ngabe insizwa uhlakaniphe, uzivikele ngaso sonke isikhathi, yabo. So njoba ngisho ke mfowethu, uthola intombi nje uma ngabe umdala, ake sithi insizwa ena 25 but ubhizi uthandana ne-virgin, inkinga leyo. Umbuzo wami kuyena ukuthi uzodlani, yabo. Suzodlani ngoba uzogcina uphila ngani, phila ngendlwabu, ushaya indlwabu, yabo. So indlwabu vele mfowethu, hayi ngoba mhlawumbe ukuthi into esingathi mhlambe i-wrong noma kufanele uyenze, cha, nayo ungayishaya phela. Nakhona uma ngabe ushaya everyday it's a problem, yabo. But nje uma ngabe ubona ukuthi uxinekile, ayikho into ozoyenza okanye uzibhorekele ngaleso sikhathi, yabo. But the problem uma ngabe uzoyishaya everyday, well vele uma ngabe usayiqala ke, uma ngabe siba honest, uma ngabe usayiqala nje uyazi na ukuthi ushaya mhlambe insuku zilandelana. But nje ube isikhathi siqhubeka nakhona lento ugcina usuyijwayela, yabo. And emva kwesikhathi uthola intombi, mangabe usunentombi, not ukuthi uzoyiyeka, yabo, ngeke uziyeke ngoba once wayiqala uyiqalile, yabo. So lento hayazi nawe ngosibani bani noma umngane wakho bani, yabo, but once wayiqala uyiqalile. Nakhona not ukuthi uzoyiyeka completely, but izinga obuyenza ngayo ngeke safana njengasekuqaleni, yabo. So usunentombi, nakhona izokusiza mhlawumbe ngaleso sikhathi, but yabo akusafani njengasekuqaleni. So ke ngithi mina mangabe uyinsizwa mhlambe njengamanje nje makhona ophikayo mhlawumbe ukuthi ayena kakaze ishaye, ngifuna ngiphakamisele isandla, yabo. So ukusiphakamiseni kwakhe isandla, ngifuna ukuthi mhla lapha eseyishaya eseyibambile inyoko eseyiklinya, lapho esezofika kuvutha ondaba engathi nje angeke izinhliziyo ishaya ngamandla, izinhliziyo yathi ishaya ngamandla, esabhizi kusamnandi kusanjalo, hawu, athi ukuquleka nje kancane. Saqulekile sayibambe kanjalo, ungena ubhuti wakhe lo kanokho, ngisho unokho eminyaka, angene amfice njalo, yabo. Then uyofunda isifundo lapho ukuthi into mabuyenza ungaphi ongenani, mangabe ungayithandi ungazama ukuthola ikhambi lokuthi njani uyiyeke ungayenzi, yabo. So awukwazi ukuthi uyinsizwa 25 ubheza uthandana nevidot, njoba ngisho ukuthi uzodlana, uzoba nenkinga lapho, yabo. So ufuna umuntu mfowethu ozozibusisa ngaye naye azibusise ngawe, kube mnandi utshakadule njengethole mangabe usayinsizwa. Isikhathi sakho lesi, yabo. Uma usuku 45 kuyale phezulu, lento uzobe ungasayilangazelele, ungasayenzi njalo. So khumbula ke mfowethu, uma ungakamhlabi ungathi intombi yakho, yabo. So kunensizwe ezingibhalelile la, umfowethu oqala ubhalile wathi mqeqeshi cela ungisize muwazi impande yokukhulisa induku, cause bayangibalekela osisi ngoba induku yami ingangeyengane
ngisho ngikhanyelo. So ibeke kanjalo mfowethu. So uma ngabe mhlambe kukhona umuntu engakho phela le channel sinayo namhlanje ukuthi sisizane ngabe sizosicobelelana ngolwazi yabo. So uma ngabe kukhona umuntu owaziyo ukuthi angamsiza kanjani mfowethu, mina ngikho strong as a meeting yabo. So uma ngabe kukhona umuntu oyaziyo lo mpande mfowethu ayicelayo, angashiya comment yakhe, sizowafunda ama-comments, mhlambe naye ukhona uzowafunda abone ukuthi usizakala kanjani okanye ama-steps ekufanele awathathe ukuze asizakale, ngoba it's a problem wesiqamba manga it's disorder or it's a problem wethu mangabe ukuthi ngempela ngisho sisemandleni nayo ingangeyengane, it's a problem yabo. So mangabe ukhona usizo ngamsiza ngalo mfowethu ngoba mina alukho, okanye yona mhlawumbe khona umuntu omaziyo owabhekana leso simo wenze njani, so ileyo nto mhlawumbe ungasiza ngayo, okanye nolwazi lokuthi enze njani yabo. So ungashiya comment mhlawumbe umfowethu naye khona la ezosizakala khona, mhlawumbe uzokwenza lento oyishoyo akwazi ukuthi enze njani asizakale. So umfowethu omunye ubhale wathi ke, yazi mqeqeshi, nginenkinga, khona intombazane yangi-inboxa ku-Facebook yangibingelela ngavuma. Uyangibuza ukuthi ngihlala kuphi, ngayiziba. Okay, mase yathi iyangithanda, yangisendela i-private part yayo, manje esithi angiyishuthele ubafo. So usho njalo umfowethu. So uyabona mangabe uyinsizwa mfowethu, into ekufanele uyazi wena awuyisendi leyo nto, uyasendelwa not ukuthi wena wenza njani uyasenda, ngoba phela ukhumbule sidila nabantu besifazane, so labantu bacasulwa ngubala. So ungafika umsendele kade kusamnandi kunjalo avela acasuka, uyothi usiyazibona usibona kuphi, usupostiwe khona lapho ku Facebook, sekuvezwa into zakho kanjani ezi-private. Ngcono wenze njani kube nokusendela, but wena ezumjita ungalinge ukwenze lokho, uyobe usifaka enkingeni ngendlela esimanga uma ngabe wenze njalo yabo. So umjita akawasenda manutu, yasendela, ufanele ukwazi lokho. Mangabe wenze njalo isola ngelinye ilanga yabo. And nakhona insizwa akakuvamisile mancane amathuba ukuthi ingathi masicasukile bese ithatha lezo zinto izikhombisa umphakathi. Thina ngeke sibuke lo muntu osikhombisa yena, sobuka wena uqobo, ngoba lento oyenzayo kube kuyinto engalungile yabo, kube kukhombisa nangendlela emqondo nakho okhule ngayo ukuthi ukhule ngokungakanani. So mangabe uyinsizwa angikholwa ukuthi ungenza into efana naleyo. Mangabe insizwa njani eqeqeshekile ehlakaniphile yabo, but umuntu esifazane ngeke uzumthembe mfowethu ukuthi ungamsendela izinto ezifana nalezo yabo. So umfowethu ogcina uthe sabona umqeqeshi, nginenkinga la, kunengane engiyishelayo manje ivele ngibalekele mangicela ukukhuluma nayo, kepha meke ngayithola ekhoneni iyangikhulumisa nje kahle. Cela ubuza ukuthi kudalwa yini ukuthi ingibalekele, ngabe iyangisaba noma iyangidrayisela? Well mfethu, njengoba ikubalekela kushuthi njani, kushuthi ayifuni ukukhuluma nawe. So kufanele uku-understand lokho, umuntu ebaleka kushuthi njani akafuni ukukhuluma nawe. So izikhathi sezashintsha, akusafani njengakudala. Kudala wawukwazi ukuthi kwakwenziwa njalo, umuntu umlandelele mhlambe naye agcine sephela amandla eselokhuza sevuma. But esikhathini samanje umfowethu, umuntu ebaleka kushuthi njani akafuni. So akufanele nawe uqhubeka umuntu umlandele even ekubalekela. Angithi uyaveza la ukuthi mangabe utheni la ekhoneni, uthi make wayithola ekhoneni wenze njani, uyakukhulumisa kahle. Ingobani usekhoneni, ake sithi mhlamba akekho ekhoneni, uzwenza njani, uzobaleka. So mangabe sekhoneni kushuthi indawo kubaleka ayikho, ngobani akafuni ukukhuluma nawe. So awukwazi ukuthi mangabe uyinsizwa ehlakaniphile wenze njani, ulo press intombazane impintshele emakhoneni uyilandela ngenkani, ngoba emva kwesikhathi leyo nto ingazithola ususenkingeni. Mningi imithetho wesikhona esikhathini samanje mfowethu, ungazithola mhlambe usuyiphula yabo, ngoba umuntu mangabe ethi akafuni noma umuntu ebalekela, vele umbuka baleka, ngoba njengoba ebaleka kushuthi akafuna ukuba kuphi eduze kwakho. So kufanele u-understand lokho. Mangabe uyinsizwa ufike ushele uhluleke, ushele kubhede, umfune angafuni, umlandele angafuni yabo. So kufanele njani u-accept, umlandele avume yabo. So kuyalunga, uyanokha bengavumi
but khona la kunjani la kulunga khona kufanele understand ungenzisa okwale insizwa kudala esanaleyo mindset ukuthi hayi mangimkhombile nje lo ngiyomlandela forever. It's a problem mangabe kunjalo ngoba uzoshona phansi. So ezinye izinto ekufanele uzazi lezo ngoba ngihlezi ngisho ngithi umthetho wethu esiwaziyo uthi emantombazaneni awu-10 uzowashela awu-8 azokuchitha nje ngeke afune uyilalela inkulumo yakho, but lawo 2 azoyithanda inkulumo yakho azokuqoma. So injalo nje mfowethu, ngithemba ukuthi-ke khona nawe la uzosizakala khona. Nangu sakho Bheqezana Junior uthi uqinisile bafo menze njalo. Yebo mfowethu, nanginothayisa imtolo uthoza uthi oza nendaba mqeqeshi ngilethe indlebe mina. Okay, nangumlayezo Dube yabingelela nawe bafo uthi-ke esalethe umqeqeshi but nami nginaleyo nkinga ngiphilisana nevidot ave kukubi. Well mfowethu, mangabe umdala mangabe ukuthi usafunda isikole well kufanele vele mfowethu ukuthi kube njalo because usakhula. So ivumele le process yokukhula kwakho up until imuscle yakho iba strong ukwazi ukuthi ibe ready ukuthi izibandakanye. But mangabe usukhulile ungasekho high school hayi mfowethu ngeke, it's a problem. So uzibulawela indlala and ngeke uzukumele ukuthi njalo nje wena wenze njani ushayana nendrop. Ayikho phela into ozoyenza uzokwenza njani ngoba uthandana nevidot. Into oyenzayo nje ushaya idrop ayikho enye into. Uthini uDomen ngubani uthini uthomisa kanjani uma ekubhampela mase nifike endlini. Well shuthi akakabi comfortable mfowethu ngawe okanye akakabi ready mhlawumbe ukuthi nizibandakanye kuleyo nto yabo. So nawe kufanele uzipresse kuyena umnenge engafuni ngoba uzovuma nikwenze lokho enikwenzayo. The problem mangabe seniqedile ukwenza i-reaction yakhe awumazi ukuthi uzenze njani. Mhlawumbe uzokhala okanye mhlambe uyobona umuntu useyahamba useya somewhere police station mhlawumbe sekuthiwa udlengulile yabo. So we must be very careful mase kuze entweni kanjalo. Ungabi nje kube ukuthi wenza isinomi kanjani yabo. Kufanele uqaphele mfowethu, uqaphele. Nangunjabulo asithole uthi yaphila bhuti angiyaphila mfowethu ngeza kwena. So bekuyilokho nje mfowethu ivideo yokuqala lesi live ngithemba ukuthi abantu khona bakufundile. Sazoqhubeka sibe live, insizwa zibhalile yonke indawo, email zibhalile, WhatsApp zibhalile nakhona la Facebook. So mangabe uyinsizwa ke hlaniphile angeke ulofika umqeqeshi umbhalele uthi hi bese uyathula kanjani, noma uthi hey bese uyathula kanjani, noma uthi sawubona umqeqeshi bese uyathula. Mangabe insizwa hlaniphile ubingelele mawuthanda uhlala udabeni, khombisa ukuthi uyinsizwa ezaziyo ukuthi ifunani yabo, khona uzophenduleka. Sifundise nje lokho. Uma ngisho ngathi ukhuluma nobani okanye konto efuna kumuntu othize mbingelele uhlala udabeni, ngoba mawuzombingelela bese uyathula ulindele ukuthi aphendule mhlambe after 4 hours mhlambe mangabe engekho online yabo. So zonke lezo zinto nakhona ukuthi umuntu mangabe ebhala abhale ngokufinyeza leyo nto 2022 but still umuntu usenza into efana naleyo, it can't be yabo. Kuba ukuthi uyabhala uthi p dot la noma would yonke leyo nto SUD bhala igama injani liphelele. Ifoni yakho yenze njani iyakwazi ukulibamba igama yabo. Mangabe silibambile next time usulibhala lizovele livele, uzothi usaqala usalibhala kancane lizovelela ngenzansi usuyalithinta seliyangena. So angazi ukuthi uma ngabe uyinsizwa esikhathini samanje usabhala ngokufinyeza ngoba kwenze njani. Bhala nje igama ligcwale, ungangenzi ngiqaphele ngithi mhlamba hayi uqonda ukuthi cha, kufanele ngibone ukuthi uqonda ukuthini. Bhala into iphelele. Uthi nangumphiwe Mngomezulu umqeqeshi ayeza manyukhama silinde sebenza. Okay, nangulindani Magubane ngiphendula namanje mqeqeshi. Angakuphendula kuphi mfowethu, angazi ukuthi ubhale kuphi noma ku inbox mhlambe nakhona mangabe ubhalile mfowethu kufanele njengoba ngisho ukuthi ninenkinga yabantu ababhala kanjani umuntu athi hi noma athi sawubona mqeqeshi besathula. Mina ngidela nomuntu ofika bingelela hlala udabeni. Mangabe uthula
ungahlala odabeni mfowethu, bekhona abantu abahlala odabeni, ngaphika nawe bekhona abantu abahlala odabeni. Ngizohlala kumuntu ohlala odabeni ngoba kusho ayazi into ayifunayo, yabo. But uma usazobingelela uthule, hayi mfowethu, noma ayekho into engizoyenza. Nangu-Brandon Breezy, athina ethikini wakho, thekeni wakho, angiqondi lapho ukuthi noma uya-replya ku-comment le yenziwe lapha ngenhla. Okay, so bekuyilokho nje bafowethu, angithemba ukuthi khona abantu into abayifundile lapho nalapho. Sisazoqhubeka sinsizwa senjani, sibe live sifundisane. Mangabe kukhona ongakwazi ukuthi umsiza ngakho umbhemu lo obebhalile la, ngiyacela mfowethu ukuthi ucomment ukuze naye mhlawumbe ezobona ukuthi yiphi indlela angayenza ukuze akhulise induku yakhe, ngoba uyakhala ukuthi hayi bayabaleka osisi. So even ngisho simile sisemandleni nawo but still ingangeyengane. So ngampela inkinga leyo, inkinga yangampela, impela. Sure.